Bingelele embukeli weGeshe nge-TV lapho ngasekhaya. Sihambele ke endaweni ke yasenqulwane eMazonke. La siyabona khona kukhona ke abaculi ukuhlola kwabo beze kubafundi bazokhuluma nabafundi. Bazobatshela nje ukuthi kubaleke ngani ngoba nje babafundi kuphi okufanele bekwenze ikuphi okufanele bengakwenzi. Manje nginothisha omkhulu wakhona la eMazonke. Uzokesithatha sibeka sikubingelele sikwamukela. Yebo sawubona njani? Siyathokoza kuyinto sibe nawe mhlawumbe nje ukuzisho ukuthi ubani wakabani oyile ekhaya. Mina ngoMesidube la ekhaya ngihlele esihlalweni sokuba uthisha omkhulu okwesikhashana. Kuzokala sithokoze kuyintokozo. Njengamanje khona abaculi bazokhuluma ke nabafundi. Sibonga futhi ukuthi nikwazi ukumukela abantu abazokhuluma nabafundi. Mhlawumbe kukhona okuzobasiza kulokho abazobe bezokhuluma sebekukhulumile. Mhlawumbe nje athini amazwi akho ongadlulisa kubaculi kubafundi. Oqala nje ngithanda ukubonga kakhulu kumfoka Khali. Uqale nje ngemotivation ibize kubafundi. Hayi ugeqa amagula umfoka Khali alikho itshe ngazange lisaliphendule. Ufike wakhuluma nabafundi kakhulukazi wacela amantombazaneni ngendlela yokuziphatha. Wasebhanqa bonke abafundi amantombazane nabafana ebazisa ngendlela futhi nabo yokuziphatha nendlela yokubaleka kwemfundo nanokuthi umuntu ufanele azazi ukuthi ungubani ufunani empilweni ubhekephi. Ngiyacabanga ukuthi esikhathini esiphila kuso izingane zethu esikhathi esiningi zithatha iphazamiseke zitholakala sezigxile kakhulu ophuzweni oludakayo naseyidakamizweni. Uthola ukuthi seziyaphazamiseka ekufundweni nezamantombazane. Uthola ukuthi zihlangabezana ne-teenage pregnancy. Uthola ukuthi ayisakwazi ukuqhubeka nesikole. Ezinye uze wagcizelela umfoka Khali wathi ziqaphele kakhulu lokho ezamantombazane ngoba igcina seyithola nezifo ngenxa yokuheheka abantu abadala beyikhombisa izinto ezobukhazikhazi kanti egcineni zizonemali. Kuzokala mhlawumbe sengizokudedela njengoba ngiyabona ke umcimbi uyaqhubeka inhliziyo yakho ke esilapha. Sazi khona njengamanje ngisesikhathini enzima kakhulu la asakwavala khona into eyithusa abafundi ezikoleni ngesimo thizeni ke uthi ivale. Njengamanje izingane seyishaya ngisho othisha eziye ziyakhulelwa ezikoleni. Niphela kanjani ezibe kanjalo? Yes uqinisile isikhathi esiphila kuso simbi kakhulu. Uhulumeni amandla ethu okushaya kade asiphuca wona basenawo izingane azishawa esikoleni. Kuphinde kuzoba nomthetho lo owengamele ukusebenza kothisha ezikoleni okuthiwa iBella Act. Ayivumi nakancane ukuthi kube khona into enziwa uthisha ezwisa umfundi ubuhlungu. So kuyi challenge enkulu ngoba izingane esisuke sihleli nazo qhamuka emakhaya ngafani i-background ayifani indlela ingane ekhuliswe ngayo ayifani. Enye futhi kusekunesimo esiphoqayo ingane isuke ibhekene naso mhlambe ekhaya noma indlela ephila ngaphansi kwayo. Uthola ukuthi mifika esikoleni kuningi ekuthwele ayifani nezinye ingane. Uthola ukuthi nendlela yokuyiphatha ayisabi kahle ngenxa yesimo sokuthi mhlambe ekhaya akumile kahle noma ineyinselele ezithile ezimalelana nokuhlala zonke izinsuku ebhekana nakho. Kodwa okubalekile thina njengothisha kumele sikwenze ukuthi sihlale phansi nabafundi sibachazele ngomthetho wesikole kakhulukazi i-code of conduct yesikole. Ngiyakholela ekutheni umntwana uma esemncane uyakholela nomntwana kuthisha. Uma ngabe uthisha esekhulumile umntwana unayo i-capability yokuthi alalele and implement lento osuke etshela uthisha. Ukusiza kakhulu thina ukuhlalisana phansi nabafundi sibachazele ngomthetho noma indlela yokuyiphatha uma eseke wangena njengesango lesikole. Kuyenzeka kumfundi aphambuke lapha nalapha okuya kube isixazululo siyacela umzali asivakashele sizokhuluma ngodaba lomfundi ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umfundi uthola ukuthi unenkinga ngempela usothi isuka emuva ekhaya esingesikwazi ukuvela isidile nayo sisheshe siqede esikoleni. Mhlawumbe omunye udinga nosizo ol professional ama social worker njalo njalo. Kodwa izimo njengalezo siyakwazi ukubhekana nazo and siyakwazi ukuqhubeka nokufunda and njengamanje nje asinalo nje icala elikhona lomfundi abafundi nje baya behavior uma kwenzeka nje ephuma eceleni hayi kusekuyintwana nje encane engasiphazamisi kangakho. Kuzokala kahle lapha ke iBella Media okagaba lapha ke iZulu Broadcast iGeshe nge-TV yiboka abahambeleke lapha ke enqulwane ke eMazonke nabaculi nje abahlukahlukene abayesebeculile nabasezonandisa. Sekukhulumile kakhulu uthisha omkhulu ke wesikole sibonga kakhulu ngesikhathi sathi wasephasona. Hayi ngiyabonga kakhulu nami ngiyathanda nami ukubonga futhi ukuthi nifikile nazoba nathi usuku lwethu namhlanje niyababona abafundi bajabulile bayakudinga into ezinjengalezi ukuthi nje sikhiphe umqondo eklasini singawuyisi futhi egroundini kodwa sithole entertainment efana nale sibe nenhlobo zabaculi abafikile abanye abawosaziwayo
abanye abalocal njengamapembe nje wakhona la eMgababe eduze nasesikoleni nabanye abafundi bethu inkosi yami bathe ukuvela lapha nalapha besikhombisa ikhono labo sajabula ngoba liye besingalazi sibagcina nje eclassini kodwa ayesebevelile and noZipho Zulu ke umotivational speaker nje esijwayele ukummema uma ngabe sizo motivate kakhulu kaze ugrade 12 uhleze banathi and ufikile naye ukhona ufike wadweba naye simjwayele unegalelo elikhulu ngiyabonga nobhuti wami la ophambi kwami wokumedia uthe phenduka ngifundi imedia yakho mfethu igeshenge TV hayi siyabonga izinga nje lika photographer liphezulu kakhulu siyabonga kakhulu sithokoze kwintokozo ukuthi sibe nawe.